Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Udutshulwe ngoyaba lezihlamvu usomabhizinisi uThabe Somaphiko udutshulwe eduze kwesitoro sakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakantande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Udutshulwe ngoyaba lezihlamvu usomabhizinisi uThabe Somaphiko udutshulwe esemontweni eduze kwesitoro sakhe. Kubikwa ukuthi lo somabhizinisi obelwisana nokuvalwa kwesitoro zabokufika njengoba bedayisa izinto esesiqede ingane endaweni yase eGoli. Umaphike kubeka ukuthi ukwe wadutshulwa ngaphambilini wangashona kuthe ngosuku lokuzalwa kwakhe wabhala umbhalo othuse baningi efaka izithombe lapho adutshulwa khona okokuqala. Uthe ibirthday yakhe le ehlukile kuna wonke ake abakhona njengoba abangani bakhe ababili badutshulwa bashona edutshulwa kanye nabo bese phinda ke edutshulwa wagcina eshonile emva ngokufaka lowo mbhalo njengoba kubeka ukuthi ubelwisana nokuvalwa kwesitoro zabokufika njengoba kuthiwa zidayisa ukudla oseqede izingane. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Uzama Mcunu uthe amagwelekwela selo njalo wona namakhanda awu4 khona sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Ngoni elihle uthe labantu bokufika bayazenzela nje kulelizwe lethu. Siyabonga Thabise uzame ukwenza ubulungiso for izingane zase South Africa. Impumelelo Philisiwe uthe ubuzwile lo muntu obuhlungu waphinde washona kabuhlungu sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Unomzamo Zondo uthe kodwa kunjenje iANC neEFF ngokuvuna labantu bokufika lento yenzeka kulelizwe ngabe yajabulisa ukuba yenzeka kubalandeli beANC neEFF kuphela ngoba ibona abadayisa ngezwe lethu. Ugama lakhe uthe labantu bavikelwa yilabo ababaqashisile. Sakwazi ukuba munye ngenxa yalabantu bokufika sebesihlukanise phakathi. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.